Sanibonani bafundi. Siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizokwenza isifundo sesibizelo. Niyakhumbula ke bafundi ukuthi ngasho ukuthi kufanele ukuthi umfundi nomfundi abe nazo lezi ziqephu eziqeshuliwe zonkamisa nemisindo ukuze akwazi ukuthi abhale, apele amagama. Isifundo sethu ke sanamhlanje esesibizelo samagama agcwele umsindo othi q. Umsindo othi q. Siyathatha ke la eziqephini zethu bese siyawakha ke lawo magama. Igama lethu lokuqala ke lithi ikamu. Bese siyalibhala ke igama lethi ikamu. Siqale sithi I K A M U. Bese siyafunda ke igama lethu lithi ikamu. Ikamu. Igama lethu lesibili lithi umakoti. Umakoti. Sesiyathatha ke futhi lapha eziqephini zethu sibhala igama elithi umakoti. Sithi U M A K O T I. Bese siyalifunda ke igama lethu lithi umakoti. Umakoti. Igama lethu elilandelayo lithi isikole. Isikole. Silibhaleke igama lethu elithi isikole ngeziqephu lezi sithi I S I K O L E. Bese siyalifunda ke igama lethu elithi isikole. Isikole. Igama lethu elilandelayo lithi ukolo. Ukolo. Bese siyalibhala ke igama lethu sithi U K O L O. Silifunde ke igama lethu leli mase silibhalile sithi ukolo. Ukolo. Igama lethu elilandelayo lithi ikati. Ikati. Siyalibhala ke igama lethu elithi ikati sithi I K A T I. Bese siyalifunda ke igama lethu lithi ikati. Ikati. Siphele lapho ke isifundo sethu sesibizelo sanamhlanje bafundi. Niqhubeke niqephule, nizikhandele onkamisa, nizikhandele ongwaqa, imisindo yonke nibhale nibeke lapha ukuze nikwazi ukufunda ulimi lwesiZulu. Siyabonga bafundi, nisale kahle kwanamhlanje.